ngoba ngizothandazela. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo. Wow! Ifaith inhliziyo yakholwa. Ingakho akukho right ukuthi ukhuluma into ongayikholwa. By the way, ku-illegal. Ku-illegal. Umthetho khona kufanele kuvula idokodo. Vula idocket. Kube ne-case number. Uthi ukhuluma too much into ongayikholwa. Yamajina nisizoma kanje sizoshumala uJesu singamkhotha uyaphila. Athi ngisase ngintemela nje uthi uJesu uma babili noma bewu3 uthi 2 or 3 gather together. Uma behlangana abawu2 noma abawu3. Ukuthi walifunda ujahile levesi. Ngakho uvela uyishole ngendlela errong. Uthi uma behlangana egameni lami. Akayenzi lethi ibe future tense. Akashi ngiyoba khona no. Uthi ngikhona. Yabo nje khumani yama. Yabo nje bashumayela nje kanje. Sihlangane egameni kabanje la. Khulumani phela sihlangane egameni kabala. Khulumani sihlangane egameni kabala. Phinda nokugcina sihlangane egameni kabala. Shuthi unjani? Yabo nje bangishumayela nje ukhona. Awu ngizombona kodwa ngekho kudala njengoba ngishumayela nje ukhona. Nithuleleni njengoba ngishumayela nje ukhona. Lalela angishumayeli isithixo mina angishumayeli isithixo la angishumayeli isibhoki ngishumayela inkosi ephilayo. Kube bengezokulimala ngenze ishumayelela nje. Ngizolimala? Oh ngiyabonga ukuthi ngishumayele. Abakwazi ukukhuluma bathi uJesu ungangitshela ngoJesu idlozi labelungu. Ngithi oh bese ngiyayibuzela nje ngokokwabo ngoba mina ngilazi idlozi lazo wayibona. Ngithi mina idlozi kanjani? Wathi abake nasebafa. Cha angithi wayichazela mina. Ngathi idlozini wathi abake nasebafa. Ngathi asebe kanjani? Asebafa. Ngathi abanjani? Asebafa. Ngathi naye akafani ke nalo. Ngoba lo uyaphila. Uyaphila. Lo uyaphila. Hala kapaya. Uyaphila. Somebody say uyaphila. Feshiyane lapho. Wathi omunye ufuna utrap wathi ngishumayela wathi uthini ngendlovu ngathi naye angisho lutho. Wathi usho kanjani usho lutho ngathi ngisho lutho. Ukwangiza ngithini ngalo? Yini wangibuza ngalokho ngikukhuluma ungibuza ngangakushongo. Ngoba lokho engakushongo ngokushongo ngoba ngikwazi. Wayingibuza ngento engayishumayeli. Le subject iphethwe wena leyo. Mina ngabuza wena. Ngalonto wena ufanele ngabutshela mina ngalonto mina ngizokutshela engikwaziyo. Na ukhuluma okwaziwa wena mina nje ngiphethwe okwaziwa yini. Akwazi ungibuza ngizochaza izinto engazazi. Ngoba akaze nginikwe zo lo msebenzi ukuchaza ngentando yakhe. Wayibuza ngengqondo ofuna ukutrapha. Ngathi wena uthini ngoJesu? Wathi uJesu ngeze ngazi izinto zabelungu ngathi mina sivele siyeke sowuthuke le. Ngoba nawe awunaye yami nama nginaye yakho. Vele umcimbi uhlanganisa ke manje. Ngoba awunalo izwi engingakunikeza lona ngalokho ngushumayelayo nama nginale lakho. So avele sihlukane la. Hayi ngoba nakho ngingazi wey. Uyaphila. Sikholwa khulumani ke umfana sithandazeni manje. Lento uyayikholwa le. Ngincamphela lushumayelile ngomnikelo. Nikhona nibathandekayo. Uyenze njani le bathandekayo uyayikholwa. Ukuthi uJesu njani? Kusho ukuthi ngezindlela uma kwaqala wamukela uJesu nje uvela usengabusawa uJesu akabe saba nje itheory kuwe. uJesu uphila la uthi uPaul akuseyimo ophila nithuleleni la isontweni uthi akuseyimo ophilayo kodwa uKristu uJesu ophila kumina uyaqala uJesu afana uJesu aphile kuwe uJesu angagcine ethuneni abe inkosi ephilayo a living God uthi uJesu abantu bathi ubuza kule gengele ayihamba nawo uthi abantu bathi ngubani bayamphendula ka ngizoshumayeleka manje ngothandazela obamphendula ke laba abahlanu phela bathi hayi bathi abantu uJohana abanye babala kasikiyeke nisokushumayela ngelanga lo usethi uJesu nina nithini nithi ngubani usebaphendula ku Petro usethi uPetro hayi wena you are Christ a son usethi of a living
uthi wena unguKristu indodana akachaza kahle kaNkulunkulu uthi kaNkulunkulu ophilayo. Uyazi usholani lokho? Ushiso ukuthi bakhona uNkulunkulu abangaphili. Ngoba yazi shiyana pha zishiyana ekuphileni nje. Feyibamba lapha. Khona abakhonza uphila. Abanye abaneshwa nesikhwakhala nebhadi namanzi amnyama. Okwele ezandleni kongaphili. Ngoba khona uNkulunkulu abaphiliswa yithi bona abaphili. Balekelelwa yithi ubaba woNkulunkulu otherwise bona ngokokwabo nje lutho. Siyabazama ngamandla akho othonke ukuthi sibenze ukuthi baphile, sibavuse kanje. Ubonti le ufile phela uNkulunkulu ukhuni. Siluvuse ukhuni sulumise kanje. Sithi akekho njengawo sisho ukhunini. Lusibuke nje ukhuni. Sithi akekho kodwa nithuleleni. Umlando uthi baba kaAbraham ngiyashumayela. Baba Abraham ubekhonza iThixo too much. Makalit. That guy why you strong ekhonza nama idols. In a way that uAbraham uzalwa khona lapho naye. Uzalwa uTerah ubaba ubekhonza iThixo so very much. And uNkulunkulu amhambele uAbraham akholwe. Asindiswa phenduke. Kuthiwa kune altar lapha lalo lonke uhlobo lweThixo ongalicabanga kwa Terah. Kuthiwa ngelilanga uAbraham bawakhe ngekho, shuthi nje kwavuka ienga ehamba nokuganga. Wangena la kuneThixo khona. Wathatha isando. Wayimokoza iThixo. Washaya zonke incane. Zonke izithixo ezincane ngoba kwakunesikhulu lapho uNkuzimala wayiphohloza zonke ezincane waseshiya lesisikhulu wasiyaphuma uAbraham. Uma ethi uTerah uzokhonza lapha eThixweni uyifica iThixo ziwe ngamakhanda ezinye enqamu kwingalo lele phansi impose ke phansi ziphelile nya. Athi uTerah vela jike ngisho ukukhonza shiya nomhlatshelo wonlo afuna uAbraham la athi wena ngizokukhombisa namhlanje. Ngifuna lo wathi nje akekho omnye ongenza le ndilo mfana. Wamlanda wabuya na uAbraham wambeka la wathi khehla kwenzekalani la ubani odiliza iThixo zami kabuhlungu nje wathi baba angifuna uqamba manga kodwa ngicela ukukhulu kufakazela mina ngizwe umsindo ngingaphandle lapha ngezubugungqugu uthi baba ngilunguse ngembobo bevela ngisangeni velela uthi ngabona lesi sithixo esikhulu angazi bekubangweni besinolaka namhlanje uthi sayishaya iThixo encane uthi sayishaya uthi sayidilisa sayishaya uthi hey angazi baba lo muntu besolakeni namhlanje besolakeni uthi sayishaya zawa zonke njoba uyibona lezi nje shuthi zimhambele wrong laws igangile lezi shuthi ube discipline lo baba yabona ingozi yomuntu wathi Abraham yayi wena lesi Thixo lokungasibeka la asinyakazi man asishaya abantu wathi mana baba phosi yokufikela kanjani wena uma singakwazi ukunyaka somebody say uyaphila wathi baba ufika la into osho wena ukuthi lokho ayibeka la inyakazi inamehla ayiboni inezandla ayiphathi unika ihlula ngokushaya iThixo encane iyokufikela kanjani wena somebody say uyaphila to Terah kwaba i-turn around empilweni yakhe. So that's how Terah alandela ngawo uNkulunkulu. Wathi son, wadino wathi wabila kodwa esehleli yedwa. Weza uNkulunkulu ke yena wathi ukhehla umfana omncane uqinisile. Uma leti ngakwazi ukuvikela uqinisile na uthi ayikwazi nanokuphatha isando. Mhla kufika izimpi uyokwenza njani? Njoba ukhonza iThixo nje mhla kufika izimo uyokwenza njani?
ngoba khona ophilayo. Somebody say uJesu uyaphila. Nango ophilayo. Khona uNkulunkulu abenze wayithi ubaba woNkulunkulu. Uduma balinikwa yithini? Kodwa lo sifika siweak asinikeza amandla. Laba ya amandla badinga kithi. Masingabanika ngamandla abantu. They are God for nothing. Mani nike hlala phansi kholwa. Semfuna sithandaze manje singapha. Wakholwa. Listen. Ukholwa ukuthi uJesu uyaphila. uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Nithule kule sonto yazi. Nithule kule sonto. Sikholwa ukuthi uJesu wamvusa kwaba. Anikhuluma ngane esontweni kwamvusa kwaba. Ni simply put kusho ukuthi uya. Njengoba usibona singabambeki kanje uya. Njengoba usibona singaseqi imlilo nje uya. Njengoba usibona singasa uya. Njengoba usibona sakhipha amakhebuli uya. Njengoba usibona singasaye uya. Somebody say yeah. Abantu basenyaki ingxakini bazama ukuyozama impilo la ngabe bayithole khona. Waqala nenjona uphalaza ho. Uthoma nyawo baba ubona ngani ngibuya khona eksene ya. Usazophindela khona oba usu. Yodlala zonke imfundo amakhelwa izofundela kuwena la ukhendla nokuthakatha. Unengxaki nayo lento. Uyazi how many years? Sathi sikhola sisindisa abantu basonga abantu. Bathi aze simbone umuntu oyeka inkolo yabantu bakubo ehamba yokhonza akumashwa amabhadi. Ukuba nisheshe nina abantu abamnyama ukukhuluma ngepride ngabe siyafakaza. Manje nisheshe nibona ipride benza ngizoyeka nje. Ngizoyeka la nje ngoba udakhe nje ushasha yabona ipride. Nothi hayi bese ishumayela iqhwaka la bese yena kodwa. Kodwa mhlawumbe masintshela uNkulunkulu wasithatha kuphi? Sithola singo 0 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 not on auto. Sabamba uJesu sangamdedela. Futhi sangambambela izinto azosinika zona. Sambambela ukuthi uyinkosi. Sangamlandela into eningi sakholwa ukuthi uyaphila. Wayithi masiqinisa nje ethi ungesabi nginawe njalo endleleni yonke. Sithi sizwe isimpethu ungesabi nginawe. Ungesabi nginawe njalo Endleleni yonke. Akubambe ngengalo umntwana amahambe naye. Bakhuluma abantu bakhitshiza amagwe baphuma bazobaphumela ethiwa amanconco lokuphumela bakhuluma baphuma amanconco siqhubeke simbambe uJesu. Bathi lapha kwalokhozana nawo ngeke vele uyazi ilunge lento engangani lo baba walahla izinto ubaba waphuma lisonto ngeNglish obangishomana ngesonto labantu waphuma lisonto waphumela uJesu nje wamthatha sonke sikhule phansi kwalo wavela ubaba washintsha umfundisi wakhona wabamba ivangeli wathola insindiso asendwe isikhehle yabuya lahlala phansi nathi lathi asiluleke sathi yazi mkhulu obumdala angikhonza ulenye isonto ngathi wona